Nkosi baba bathethelele. Hallelujah. Bese sibheka thina ukuthi umuntu othethelelwe ama benefits akhe athini. Hallelujah. So athola kuphi ama benefits encwadi kaMakhosi chapter 32 verse 1 verse 2. Hallelujah. Baba bathethelele, umuntu othethelelwe i-qualification uqualify automatically ukuthi abe ubusisiwe. Hallelujah. Othethelelwe uqualify ukuthi abizwe ukuthi unjani ungubusisiwe. Abheke Isaka 10 ufunde khona uverse 22. Isaka 10 ufunde khona uverse 22. Uthi bathethelele ngoba bakwazi abakwenza. Hallelujah. uJesu ukhombisa amandla ukuthi umuntu owazana naye indaba yezono zakhe umqualifyisa kanjani ukuthi abe ubusisiwe. Hallelujah. Hallelujah. Isaka 10 verse 22. Isaka chapter 10 verse 22. Isibusiso sikaJehova siyacebisa. Akenezeni usizi kuso. Hallelujah. Uma ethi ukuthi baba bathethelele ngoba bakwazi bakwenzayo. Uma bethethelele bazoba kanjani ababusisiweyo. Hallelujah. Obethi iBhayibheli ubusisiwe umuntu osiphambeko sakhe sinjani sithethelele. Futhi ubusisiwe umuntu osona sakho sinjani sisibekelwe ngegazi. Hallelujah. Hallelujah. uJesu wayekhulumela nabantu ababethelile esiphambanweni ethi Nkosi baqualifyise ukuthi babe abanjani ababusisiweyo. Niyazi bakwenzile bakwenzayo kepha ngibacelela Nkosi ukuthi baqualifyise babe abanjani ababusisiweyo. Hallelujah. Hallelujah. uJesu simkhonza kule ndawo uJesu onamandla ukuthi ashintshe kwiposition yokuba disqualified kepha sibanjani sibe qualified. Hallelujah. Isibusiso ncwadini zaIsaka 10 verse 22. Isibusiso siyacebisa asenezele ini usizi. Hallelujah. Amazwi uthi Nkosi uJesu kulabo bekhulekela abantu laba baba benze baqualify ukuthi bathole umuso wesibusiso esizobenza banganezelelwa usizi izinto abusise ngazo. Hallelujah. Hallelujah. Baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Umuntu othethelelwe uba wanjani obusisiwe. Umuntu obusisiwe kunesibusiso esingenzani esimenza anganezelelwa ini usizi. Hallelujah. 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 Asikholeni noNkulunkulu namhlanje sisukule ndawo sim-understand ukuthi unaliphi ikhono. Hallelujah. Into engizwayo mina ngala amazwi athi baba bathethelele kwabawazi okwenzayo. Intethelelo yenza ukuthi wena ube qualified kwesinye isigaba. Hallelujah. Uma unegqubu khona ukuthi igqubu. Hallelujah. Igqubu kuba into ongayikhohlwa eshiwe omunye umuntu ngisho ngaza uyibona kodwa kusho nje ngamagama. Ebese ukube kuyibamba wena ukuthi lona ngibambile igqubu mina. Wenza ukuthi ubambe into enza ukuthi masifanele kwamukele enye into ungasakwazi ukubamba nje ibhola ophosela ibhola elisha. Hallelujah. Uma usuphiwa isipho kanti wena kufanele njani usabamba igqubu ngesinye isandla ngeke ukwazi ukuthi igqubu lifike njani ibhola libambe kahle isipho sakhe esenzake khangezeke kahle uma kunani kunegqubu esikilikhona. Hallelujah. So inkonzo yentethelelo ihamba ibanga elide kakhulu. Isiza wena njengomuntu ayisizi lo muntu omonile. Hallelujah. Isiza wena kufanele wamukele isibusiso. Hallelujah. Wamukele isibusiso ungasaphethe lutho esandleni sakho ungasekho lutho kufanele lushayise bese uyawa. Hallelujah. Hallelujah. Ubusisiwe umuntu osiphambeko sakhe sinjani sithethelelo osona sakhe sisibekele ngani ngegazi. Hallelujah. Hallelujah. Isibusiso senezeli ini usizi kepha senzani siyacebisa. uJehova wasinika uJesu ukuthi ukube uyena onekhono umsebenzi sithethelelo. Hallelujah. Hallelujah. Sikule nkonzo lapha silikhona baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Babefeza nje umbhalo ngoba okubhaliwe ukuthi uza kunikelwa ezandleni zababi ebese enganyulezwa. Hallelujah.
uzothenga ngisho insimu ngemali adayiswe ngayo odayisile akazi ngisho ukuyisebenzisa imali ayisebenzisile amthenga ngayo. Haleluya. Kepha ukuze kugcwaliseke imibhalo uJesu wakhombisa amandla okuthethelela. Haleluya. Wathethelela abenza ukuthi anyulezwe ukuze thina nawe siqualifyiswe futhi nawe usindiswa ngaye. Haleluya. Haleluya. Ayisithi Nkosi namhlanje ngenze ngifeze inkonzo yokuthethelela nifuze wena ngoba wena Jesu wabathethelela abanqamleza. Nkosi ngisize ngithethelele ukuze bangthethelela kungasabi bikho into evimba isibuso sami sehlele enhlizweni yami ngegama lika Jesu. Siyabonga. Lord, we thank you for these words. Father, we thank you as we perform them in our lives. Father, we thank you for touching us differently and in a very special way. Father, siyabazisa ukuthi wekonke umthethelela abanye ngoba nawe nasothethelela egameni lika Jesu. Thank you Father ngale nkonzo sayenza sisemakhaya babasizana ngawo basanele sisibusiso sakhonza njengoNkulunkulu wethu in Jesus name. Amen.